Welcome to Ngobo 20 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Also, for breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.co.za. Thank you so much. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Milford FC 0. Put Bafo akesithi nje compliment of the season. Happy new season. Isiqalile bafo. Sekunjalo. Kanti futhi ke na la isigudini siqalile eminyama siyagqilaza. Isiyagqilaza ngiyabona. Uyazi njengasama phela last year yaqala kabi. Ngicabanga ukuthi iyona lento yenze uAbdullah umude sibhamisese nodubula magazini wazile ukuthi ngathola iwake up call ngile. Kule Bethuel angisafuna ukwenza ama mistake la. Ngangabaza abalandeli bale team party ngalalanga bangivezela ukuthi hey bayazi ikhasha yabo. Anyway bafo okoqala nje angibonge iattendance yabalandeli bezemidlalo. Was great. Uhle ukubona esigodini masibona abantu bephuma ngomningi ezindeni bezokweseka abadlali. Kubaleke kakhulu. Bese sithi bafo sifakele i-challenge abakwa Ticket Pro. I-online selling ticket somehow isikhawathile kakhulu. Complete ticket ne open ticket. Yeah, ku open ticket ngoba bafo indaba ukuthi kuthiwe online angazi noba mhlawumbe abantu abacatshangelwa yini ukuthi abafanani and namandla awekho Abanye abanawo ama smartphone. Akenge nje bafo umuntu ongasebenzi i-online ethitha ngalithenga kanjani ngoba kumele awecela imali ayiphiwe agijima e-Shoprite ayothenga itikiti mafuthi uyafika e-Shoprite kuthiwa hayi sonke into sezenziwa online kuphela kusho ukuthi wena ophuwa uvalelwa ngaphandle kusho ukuthi ke i-online yabantu abarish leyo nto sizocela uTicket Pro ayilungise understand ukuthi eSouth Africa kokuqala nje amathuba emisebenzi awekho of which abantu abathanda lebhola part of labantu okumele bazobuka uma nginikeza ubhuti wami ngiphe imali ukuthi awuphuthume ke ndodo uzithengela itikiti ngoba le team yakho iyadlala ngifike kuthiwa hayi izinto ziba online labo dintinto omncane nginawo ngizothenga kanjani itikiti ngawo online upopopo ngoba kwa phone nginawo upopopo izongena kanjani kwa ngaba khomisa ipopopo lo uthi unjani Popo no maybe ushiye nayithi awukho khona abanye abangawazi upopopo ayiclub yile phone engangana lesithupho lencane iloko kuthiwa i-roll off uyabona ukufaka nayo roll off uyabona kulingana ne-roll off impela qinisile umshefana kulingana no-roll off i-roll on bafo abafana bokunzima ukuthi basinikeze 100% lebhola besilifuna because ngibheke isimo sabo ukuthi babuye very late eSpain kodwa lokho besikufuna namhlanje ukuthi lela shobolo lokuthi masiqala ama game la eOrlando izinto zingasihambeli kahle bakwazi ukungimanage ukuthi sithole lo 3 point ohamba no 2 goals of which isinyaka istart lesi okuzomela basebenzele phezulu kwaso ukuthi esigodini njengasebeqale kahle kanje sokumele waya siwine esigodini kumele siwine kumele mangena umuntu lapho emakhala akumele kungena iopposition iphuma ismile la nayo iopposition kumele mayingena la iphuma yini esigodini kwenza njani esigodini awuyakwini ngishayile yena beyakwe ngabona bafu ngandlela abenze ngakhona angimbonga uApollos bafu yabona uApollos Apollos bafo uyakwazi ukuzimisela lo mdlalo ngingasho ukuthi laba abanye bazimisela but uApollos uyashesha ukubona umanga phambili kunencindezi yamagoli ukuthi kwangathi amagoli awafuna ukushayeka and masoko try nenhlahla bafo ngiyathemba ngoba angatrya kabini kathathu uzogcina litholile igoli ingakho ngithi bafo to Orlando Pirates players, thank you very much guys. Sifale ngenjabulo last season. Now futhi nisibuyisela kwi happy
days again Exactly, sivula ngayo ihappiness buka nje umuntu uceba ngosuku ngalamagolweni washale sengiqala ukufutheka nezihlathi Ihlathi sezingaka. sengiziyacwebezela ngibese ngithi kwi-Paris management lo ayisiphethe kahle bafu uma izogcina le culture yethu yasesigodini siqhubeka namawini siyabonga kakhulu thina wethu umsebenzi ukuthi siba support sishaya ingoma sicule estadium kumele senze ama sold out ukuze abadlali bethu bazi ukuthi it's not a joke ukuthi Orlando Pirates Football Club is a big team. That is true. Orlando Pirates Football Club is a big team. And sibonge nak-Adidas bafo ibrand lena enzima kakhulu. Sengisaba bafo nokuthi ine competition namanye ama brand. The way enza ngakhona isezidlela amahlanga. Cha umhlanganiso impela uyuphethe uAdidas. Buka nje lo mswenko ebesivula ngawo namhlanje. Abalandeli bahle bawobani ama players ngike ngathi bafo makuphela igame ngitshena abanye ngathi I know very well ukuthi iMilford kuzothi makuphela igame izabijabulela ukuthatha izithombe nabadla ngempela kube njalo phama ngami iMilford ithe makuphela igame ngabona imanagement igijime yaphakathi behaga abadlali beParis bebonga ngathi nazo mbafo asenibonge nani bafo ngiphinde ukubongela bafo ukuthi ngikubonile uye World Cup bafu ngiyabonga kakhulu bafowethu asibambane nje kanjena kuze kube kugcineni sibe sesithemba ukuthi na next week sizoqala ukudefenda futhi MTN 8 and kumele sisebenze very hard ngoba lama cup o3 iParis in the history enhle make yathatha icup kumele idefend that is our culture ingakho sesiqala ngale 3 point next week knockout kumele iDurban City nayo iphume ikhala la ngokukhulu kusheshsha lokuphathene nokuncama kwasha amaXhosa phuthuma ukuphathene nokuncama ku late manje sifuna sithi siyongena eAfrica ngoba phela kumele si represent eChampions League kumele sithi siqale imidlalo eChampions League at least iMTN 8 ibe seyisephaketheni bafu ngibonga kakhulu bafu ngiyababonga abalandeli bonke abathe bazoyeseka le game namhlanje igame enjenganale bekuyigame enzima kakhulu siyabonga kakhulu siyabonga bafuni kubeke nomsebenzi omuhle Siyabonga kakhulu futhi.